Umethuli wesiminyaminya sasemgwaqeni kumsakazo Owokhozi FM Ayanda Msweli unyathele emsileni kwiNdlunkulu kaZulu ngokuziteketisa ngezibongo zenkosi ucetshwayo ke uSimayedwa onjengelanga. Nginibingelele iphinde futhi nginamukele le channel ehamba phambili inkezo mina kuveza ukuthuthunga wakho mali bathi ila sponsor bakho mede mhlambe emakuthi usemusha like hanzo phinde futhi ke ngicela ukuthi usubscribe ungakhohlwa ke ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Ngokomthembo ke uwephephandaba isoleze lithole ngomthombo walo ongashaya eceleni ukuthi umntwana uThula Nzulu uzowathumelela umsakazo wohlelo lasekuseni uSipho Siqhameza owakambathe ekhala ke ngokuzibiza kukaMseli ngalezi zibongo zengonyama. Ethinta ke umntwana uThulani uqale ke wathuka ukuthi lolu daba solukuyisoleza kodwa ke wavuma ukuthi uxhumanile noSiqhameza ngalesi sikhalo. Ubalula ukuthi ke bona njengeNdlunkulu kufanele ke balungise abantu abangamaZulu kodwa ke bangabaphoqi babafundise futhi ngoba ke omunye umuntu wenza into engenalo ulwazi kuyasiza ke ukuba umthole umlekelelo ukuze ke azi kodwa ke uma eziqhubekela ngeke asho lutho ngoba ke ngeke akwazi ukumlawula. Uthe naye ke uMsweli uzobe emcebisa ukuthi umuntu akazibizi ngengonyama ngoba kuba sengathi usezilinganisa naye. Useziphendulela ke uMsweli uthe ke akaziqambanga lezi zibongo kodwa ke wanikezwa izinsizwa zasemarenki ngenxa ke yokubonakala ngamagalelo akhe emphakathini. Uthe yize ke ezamfanisa nelanga njengoba ke ezithi limilodwa qekelele elingumfowabo nodade wabo futhi ke likhanyisela izoni nabangcwele ke ngokufana. Izibongo zensizwa zivela ngezigameko njengoba ke nayo Ayanda madoda ingakho ekhaya insizwa ezilishumi ukuthi ke uSimayedwa igama lesilo ngazi futhi akusili igama aziqamba lona kodwa insizwa ezithi umholi oqaba lamaketanga ku Stop and Go ngoba ke ufika lapho kunenkinga khona afika axazulula. Uthe ngoba ke usezile ngaleli igama ekasazibiza ngalo ngeke ke asaqhubeka uma izulu eliphezulu lixobele emakhona kufanele ke ehlele ngezandla ngoba ke umuntu othuthukisa ulimi awugxobi abagcini balo kuphethe lapha noAyanda Msweli. Umntwana ke uthe ukukhona okokuqala uMsweli esifanisa nesilo kodwa ke sekuwesibili njengoba ke wazibiza ngeNdlulamithi okuyizibongo zesilumisi izulu kaZweli lithini. UMsweli ke umuntu okhonza ukudlala namagama akhe athe phecelezi mhlawumbe ke wakwenza ngazi ingakho engasamuzwe kusho. Uyasola ke ebakhona abamxayisa wakuyeka kuphethe umntwana uThula nebuza ke ukuzibiza ngeNdlulamithi. uMsweli uthe ke uyakweshwama ngempela ngoba ke akakaze walokhotha azibize ke ngeNdlulamithi. Umuntu ke owamuza kusho ke ukuthi wamuzwa kabi uchaza ukuthi ke engisho ngazi ukuthi ke iNdlulamithi isilo kodwa ke akakaze nje azibize ngeNdlulamithi. Uthe ke noma kungacela izinkulumo zakhe eziqoshiwe emsakazweni ngeke ke bamuze ezibiza ngeNdlulamithi. Bafethu izona ndaba ezihamba phambili ezithinta lapha nensizwa Ayanda umfo kaMsweli onyathele emsilweni elaphana ebukhosini okanye ke eNdlunkulu ezibiza ngesilo ezibiza ngezibongo zesilo. Namhlanje ekuthini kwakho ukuphawula sokhumbula ukuthi ke elenti kuyavela kukhulu lapha emabhinceni abantu bezibiza ngamakhosi abanye bakubalula ukuthi impela balulaza igama lobukhosi kodwa ke abanye abazakwethu abanye abaculi lapha nabakubalula ukuthi ke kubalekile ukuthi badlalise njalo ulimi ukuze nezizukulwane ezazi kwazi ukuthi ke kukhona umuntu oyinkosi umuntu onjani. Namhlanje luthino lakho uvuka lolu daba ahlala mana comment section kungixoxela kabanzi ukuthi wena luthino lakho uvuka ngalolu daba. Mina ke engila sponsor ngiphuma kanjena kodwa ngiyakuthembisa ukuthi ngiyabuya futhi ku video elandelayo ngesikhathi esilandelayo. Ngokwakho nje ukusubscribe nibe nosuku olumnandi ngithanda khona.